Sanibona. Hawu Makhandlela abofu. Induku ezakhala eHaweni. Lo wenamba ethi 0310650086. 0310650086. Ilo number phela sisebenzisa siqaphela isigebengu esizenza mina. Ngishilo kazoqhamana into ezintsha kuphela. One way kodwa othandweni. Othandweni ike ezitheni ike enhlanhleni. La ke sizokhuluma ngento yothando esulisa umuntu izinyembezi. Lento nomkhubo omuhle. Ukhiye. Ngiphethe ukhiye ngangawakhe eqaleni mhlambe ngo 2001 ngabe ngawuyeka ngoba ngingenayo ishance okukhamba ngiye lapha la ngimba khona lo muthi. Umuthi lo ngohlanganisa nebutho ngoba ibutho sosehlanganise nezilwane ethize ezibambanayo ezingadedelani. Kodwa ke la mina ukhiye ngivala umuntu osuke ubone ukuthi lo muntu uncenga umshado naye. Kodwa uleke ehambe ebuela nezifo ngaphandle. Uyangezwa ukuthi ngithini? Ngithi mina ukhiye uzokusiza sekutheni uyidle wedwa ikuku yakho wemfowethu noma nawe esisi. Ipeni kube wena wedwa obhala ngalo engahambe libhala abantu xikizwa yonke indawo. Uyangezwa ukuthi ngithini? Makhandlela abofu. Ukhiyeke lo uthatha umuthi. Uvule kanje ukhiye. Ufake la. Uyabona ukuthi ufaka la kusobe ukhona into ekudirecte yona ngathi ithole kulowo muntu wakho. Oyitholayo. Khiye. Uvuzela lonto umuthi. Lo nebutho lami ohlanganise naleyo nto. Nalo nsile engikutshene yona wena njengodokotela. Engisho la. Uyamixa la. Mawuqeda ukumisa uyavala. Suyayishaya ingidi yakho uyayivala. Uzashothwa ivalile. Ayivu. Uthole strong kanje futhi ngidi. Mase uzovula ngala. Uthele la. Mase unyakazisa ukhi ungavuli. Unyakazise kanje. Ukhulume. Uzweli ubese uvala kahle ingidi yakho bayivalwa kanje noma mhlawumbe uvala ngoplastic. So yodakini. Maningekho udaka la ungakhona utshena mina uze nazo into zakho ngikwenzele. Bangithi ngithini? Hayi ukuthi ungitshela ukuthi alokhu udaka ngazama noma ingane ngoba ngeke kusebenze noma ingane. Kusebenza phi odakini. Singasilahle isizulu sethu okulapha abafowethu ukuthi sithi siwazi umuntu usebenza ngayiphi indlela ukuthi uqabangela umuntu wena uhlala eflatini. Ngeke usebenze eflatini. Ufunani udaka. Ushuthekwe odakeni. Lengidi. Uthi ngiyavala la imini obusa. Kuba khona umuthi ophalaza ngawo la. Uphalaza lephezulu kwakho lo daka lona masuyahamba. Bangithi ngithini? Kodwa mawufuna ukubusa wedwa entweni obonayo ukuthi iyahlupha uhlezi elekunjalo njalo lengane zibe ningakasebenzi into esile unezitori kodwa ufuna ingane eziningi uleke hambe thola akayitholelana ke lo ngane beyifuna futhi lokho kusiza sekuthena angahambe phela enika abantu imali ngoba nani niyazi ukuthi uthando olusha luyisimanga likhiphisa yonke imali 0310650086 uqikelele kufonela lo number mawukhuluma ngokhiye wokulungisa impilo kwabashadile kuyenzeka nabangashadile ngoba umshado uqala phi emjolweni ugcina sekuye emshadweni sekufunakala mina lapho ngilungise kodwa ngithi umthetho kwabashadile phela uzokhinga niyabana ngifuna ukuyifebele hey wena uyangithi ngithini bye bye.